Inibingelela kuphina kuphela kufunye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele Inside my story la sikulethela khona osaziwayo abantu abangosomabhizinisi nabantu abazothinta inhliziyo zethu sifundisane ngezimo nempilo kanye nobuqiniso bazo. Kanti ke namhlanje sisihambe kakhulu sile enkandla kwadakwa Dunuse la sikhona ke sizoncela ulwazi kubaba uNcamalala Msholezo, former president of South Africa. Tell and subscribe to Select Africa TV. If you want inspiration, do subscribe to this channel because I believe it's educational, entertaining, and inspirational as well. Select Africa TV ngiyabingelela mbukeli futhi ke ngiyakwamukela ohlelweni Inside my story. Igama lami ngikusinehlahla kanti ke namhlanje ngifisa ke bonke ngempela ke basondele abasebancane abanamadlozi isikhathi esiningi ngoba ke sokhuluma nentokazi esencane ephunyuke emlonyeni wengwenya ngenxa yokuthi ke bekuthiwa Ngangiyothwasa kodwa ke akongenzeka ngalokho wagcina ke kungathi ke sekuthwala ngayo isencane intokazi inhle kodwa ke ngaphambi ukuthi ke sikhulume naye asithathekele lithuba sicela ukuthi silandele inkundla zokuxhumana Select Africa TV ku Twitter na ku Instagram kanye na ku Facebook. Ungene ku YouTube ulike usubscribe futhi uphinde ucomment. Khona ke intokazi uSnow Mkhize. Snow ngiyakubingelela futhi ngiyakumela ohlelweni Inside my story. Ngiyabonga ungamukela ohlelweni lenu namhlanje. Igama lami nguSnow Mkhize, ngaziwa ngoGogo Mkhize. Ngintombazane nje isencane ukuthi ngasheshe ngangenwa yidlozi ebuncaneni bami. Mhlambe gogo abaningi bakwazi ngoGogo Mkhize. Mhlambe ke Gogo Mkhize suthi masibingelela sithi thokoza gogo. Makhosi. Oh, uthokoza wangale emazweni ngokwazi kwami. Mina wakwaZulu ngithi makhosi. Oh sithi makhosi thina bakwaZulu. All right, angubingeleke isithando sami sabonga ukuthi ngesikhathi uzokhuluma nathi. Mhlawumbe masingaqala nje uSnow ubani owakuphi uzalelwephi njalo njalo. Mina ngizalelwe eMlazi ngakhulela khona kwathi ngo-2016 ngase ngisuka sengiya eYellowwood Park. Yes. La engizenze khona ke njengamanje. Ngiphuma nje emndenini obukholwa kakhulu sindisiwe. Uyazi ukuthi abantu abasindisiwe namadlozi buye kushayisana. Kodwa ingaba nenhlehle yokuthi umndeni wami wakwazi ukunderstanda wavumela isimo engangikusona. Sagcina sesikwenza kokwamadlozi kodwa nje beqala ngami ekhaya ukuthi kwenziwe izinto zesintu njengokuhlaba nakho konke lokho. Beqala ngawe. Beqala ngami. All right. Mhlawumbe Snow ukhula nje ukhule kanjani? Ukhule uyilengane esindisiwe yes or ubona ukuthi nokhona lento ehlukile ngami mhlawumbe engalini langa engagcina ngithatha ngicina sengithwasa. Ekukhuleni kwami angikaze nginake ngoba nami into yokukholela amadlozini into eqala nje manje. Bengingakholelwa nje yona futhi into enobungoma phakathi ngingayifuni ngoba ngikhule ngensindiso. Khula kwami nje ngikhule njengezinye izingane kona ukuthi bengahlali isikhathi esiningi nabantu ngoba ngikhule vele nginosisi so abangani bami bekuwosisi bakhe ekhaya. Ngingaphumi nje ngibe ngifana nomuntu obevalelwa yabo. Yeah. Mhlawumbe amaphupho obonawo ezikhula ngiyazi ukuthi ubufunda wakhula unamaphupho athize. Benginephupho lokuthi mangiqede esikoleni ugrade 12 ngenze izifundo zakalo. Benginephupho nje lokuthi ngibe ummeli. Nalo engaliqala kodwa ngenxa yazo izimo zokuthwasa ngashiya esikoleni ngingaqedelanga. All right. Nakho ke usuyakhula ke uyibona kanjani ukuthi ke njengamanje nanti idlozi kufuna ukungithatha uyibona kanjani? Ungena kwami idlozi mina akuyona into engiphazamise kakhulu empilweni ngoba ngibonile ukuthi ishuthi vele idlozi kumele kube ingxenye yempilo yami. Ukuphila kwami kumele vele ngisize abantu ngisebenze ngabantu kodwa egcina into engayitshela yona ukuthi as much as ngingena abantu abadala kodwa ngingakhohlwa futhi ukuthi kunempilo uSnow befisa ukuyiphila. So ngiyabalansisa idlozi impilo yami kodwa ngizasho ukuthi akuklashi kuyahambiselana. Yini oyibonile ama signs ukuthi njengamanje ke idlozi liyangithatha lifuna ngiyothwasa? Angikubonile bekuba namaphupho kube nezibonakaliso into mangiyiphupha yenzeke nangempela. Thola ukuthi mhlambe ekhaya ukuyazi emndenini ukuthi kube kungabi khona ukuzwana. Thola ukuthi mhlambe kunomndeni mhlambe ohlela ukwenza usiko thizeni
bangalitshela umunye umndeni mina mhlambe ngiphuphe yabo ukuthi ngibuze ngivuke ekuseni ngisho ukuthi hayibo khona umcimbi ozowenziwa yini la ekhaya athi ubaba ngobani ngisho ukuthi ngifuna into kanje mefona nangempela into vele ehlelwayo kodwa ingakomenisela emndenini ngase kuba serious-ke manje sengithola amagogo because babese abantu abaningi bebese baze ekhaya after ngiqeda ukwenza igobo ngokuthi like ngiyaba nazo izibonakaliso yabo yini ekwenze wazenza igobongo because usindisiwe angithi phela ngesikhathi ngisindisiwe ngagcine ngiqala ukugula-ke lapho ukugula so ekhaya esontweni bafuna ukuza ekhaya kodwa nje since ekhaya singathandi ivakashi isikhathi esiningi bagcine bengafikanga so ngiloke ngiye ey'bhedlela in and out ngangi-admit-wa mhlambe ngangingena esibhedlela kawu-3 ngosuku sekuseni ngisesibhedlela ntambama isebusuku kodwa ngibuye sekuthiwa hhayi nginolaka i-depression gcine sengidla amaphilisi o-anxiety o-depression kodwa lento e-depression mina angiboni ukuthi iqhamuka because ngikhululekile lapho emoyeni gcine sengithi yazini mhlambe angiye koshekha into zami ngiqaleke komunye ubaba yabo angitshela ukuthi hhayi nabantu abadala nala yonke indawo la ngiyakhona basho mhlambe omunye senzela ukuthi noma mhlambe khona ozoba nale nkinga noma ozoyibona ehlangabezana nalesi simo sakho sokuthi mhlambe agcine naye yini mhlambe wawuyizwa emzimbeni iyayikwenza ukuthi uzophuma ungene ey'bhedlela engangizwa emzimbeni ngangiba nama-panic attacks nabesho odokotela besilungu kodwa i-panic attack yami yayijule ngale ndlela yokuthi uma ingivuka ngangikhubazeka emzimbeni umzimba ube mnambi ungasebenzi ulimi lami ngingakwazi ngisho ukuvula kube ngathi ngishawa stroke so kwaba yiloko odokotela befika bathi hhayi angilinde few minutes ngizoba right I think ngibona kugula lokho ngangikubona ku-serious engeneni entwaseni yami kubazeka nje ngomzimba usindisiwe sino uyangena ebhedlela uyagula ugcina uyadecide manje ukuthi no mine angihambeke njengamanje ngiye kulo baba umlayelo ubani ubaba umazelaphi kanjani mina ngikhule ubaba wami bewuthisha eceleni aphinde enze amakhambi esintu nathi supply ama-pharmacy amakhemisi so uma uwenza umsebenzi kanjalo kumele uphinde futhi ube ne-relationship nezinye iy'nyanga like uma kumele ube ne-certificate yabo so I think ubaba wamthola khona lapho ekuzameni kwakhe nalezi nyanga besebenza nazo wasethiwa hhayi kunobaba othile o-powerful hambe kuyena uzoyisiza ingane safika kanjalo kubaba niyafika kwenzakalani masifika nje kwafana nje sifike sihambe siyohlola ngifica kukhona abantu uma ngifika ngingene asho ubaba ngibuza ukuthi ufunani lowo engize kuyena ngimtshela ukuthi nginenkinga ukuthi athi ngoba uyazi isolution enkinga yakho pho uyenze ngani athi mina ngeke ngize ngikuhlolele tshela ubaba ukuthi niyibonayo emaphushweni ngimtshela ubaba ukuthi wathi yabona ukuthi ukuhlola kusekho ngoba ingane isichazile ukuthi ibonani yekela ingane phela iqhubeke nomsebenzi abantu abadala ngoba into ekanjalo uma uqhubeka uma kuthiwa ayekelwa uqhubeke nomsebenzi wabantu abadala yini ekhona emngqondweni wakho noma usuyazi vele ukuthi no sekumele ngiyothwasa prepared in futhi ngangekho prepared ngoba ngangihlezi ngiyibuka mina ngithi mina ngibe isangoma ngiphandla ngigide hayi akufani nami and mina impilo yami nje ngangihlele ngenye indlela engenangoma phakathi kodwa ngabona ukuthi uma ngingayenzi lento le shuthi ngizogcina ngifa ngisho ukufa ngobuthusa kwami ukugula kwami kwakuthusa ngabona ukuthi angina-choice and ukungena kwami ngangingangeneli ekutheni ngifuna ukuzosebenza ngangifuna ukungenela ukuthi ngisinde bese ngiqhubeka nempilo yami kanti ngizostakha-ke kungaqhubekeki yasho ukuthi lento le shuthi it's part of my life on the day uqala ukuyothwasa kwenzakalani ngifike la bangihlalisa khona phansi usho khathi ngingena ephehlweni first day ngekizwe abanye bethi uyafika uhambe uye khona abanye bathi wabona kanjalo ukuthi yena nangu ugobela wami oright noma engithunyelwe kuye idlozi lami into eyayenzeka kumina ebusuku ngangizwe ngathi ngiyaphuma emzimbeni yabo kube ngathi umphefumulo uyahlukana nenyama kodwa manje ngangilwa ngizama ukuthi ama-senses ami umzimba abuye ngoba ngangazi ukuthi manje ukuthi ngiyayivumela lento le ukuthi take over umzimba wami ngizobuya noma ngingisabuya ngagcine sengiyaye kulo mama lo uma ngifika kuyena angihlolele wayekhuphula yena wayengahloli umuntu imekhuphula idlozi elikuwena lingena kuyena likhulume nawe
into enjengokufemba kodwa bona kwaZulu sithi ukukhuphula kwaZulu. Okay. Abantu abenza lokho abantu abaningi Idlozi lakho. idlozi lami. All right. Lingena kuyena kunokuhamba abadlayo olenza idlozi ukuthi lisebenze kanjalo kubona kunokuthi bashisa impepho bahlole ngamakhandlela cha idlozi liyavumbuka likhulume nawe. Oh, all right. Bangitshela ukuthi hayi angihambe ngiyolungisa izinto zami bese ngiyabuya sengizoqala ukuthwasa. Ngathi ngoba kunabantu abaningi abangilindile kumele ngibasize. Bazosizakala kanjani mina ngihleli ngingafuni ukuthwasa. All right. Ngase ngihamba ngekhaya ngame ngifike ekhaya ngaphahla kwathiwa vela ngiphahla umuntu ozongisiza ngizombona emaphushweni. Nangimpela uma ngifike ekhaya ngiphahle yabo ngathi ibani ngiphahle nje. Mhlambe indlela ophahla ngayo ngiyazi mhlambe kuzoba nezindlela ezehlukene zokuphahla. Wena eyakho mhlambe if ungancane ukushare nathi noma nesizwe ukuthi wawuphahla kanjani? Mina ukuphahla kwami ngangilayita impepho, ngangishisa impepho ngikhulume kuba ngicela ukuthi ngiyacela ukuthi ngibabize izibongo lezi ezihamba nami. Ngiyacela ukuthi ngoba sekuvele udouble kanje ngikhombiseni indlela yaphambili ukuthi ngoba ngifuna ukungipha umsebenzi ubani ozongisiza ukuthi ngiwenze lo msebenzi wami. Kwesinye isikhathi ngibe ngilayita izibani ngikhuleke. Ibani esiblue esimhlophe nesiyellow. Ngilayite zona ngikhuleke. Emaphushweni ke lapho ungangikhuphe ngathi ngiyakuyena nomama lo bengikuyena. Khuphe ngathi ngiyangeniswa ngiphethe ikhwama. Yabo kwavela kanjani ukuthi shutho yena muntu uyena lo ebengiyokhuphula kuyena. Mhlawumbe ungakaqhubeki nje ngizoba ubala ibali la. Esimhlophe ngabe khona into esichaza isibani nesibani nesibani. Angithi izibani zehlukahlukene njengemimoya. Khona umoya wedlozi, khona umoya wesithunzi. Ukhala nje yabo le mbani ukhala lo ngifakela owesithunzi. U-white no-blue. Ubona iyona imbala yesithunzi. So uma ukuthi mina ngifuna ukuxhumana nedlozi lami ngokomkhuleko ngilayita isibani esimhlophe nesiblue. Bese ngiyakhuleka ke. All right. And then ke uyafika ke kwangobela wakho kwenzakalani? Mangifika nje ngafike ngaba inhliziyo yami yabuhlungu ngoba ngangibona ukuthi hasho impilo yami iyashintsha ke namhlanje. Usino lo mdala usesale emuva. From now on ngiphila nosino ohambisana nedlozi usino nomngoma phakathi. Kwaba yiloko obuhlungu ngene ukuthi singahlukana nomndeni wami ngingisahlala nawo. Kwaba yiloko nje. Nakhona bengifundisa ukuthi akusiwe namhlanje impilo yakhe iyashintsha. Awusasiyena usino uzoba ugogo Mkhize wena. Ngaphela umuntu wesifazane as much as ngingena amakhehla kodwa ngoba ngiwesifazane ngincamela ukuthi ngibe ugogo. Yabanjani impilo entaseni? Kwabanzima kakhulu ngoba uma usentosweni ufana njengomuntu ongabonakali. Umuntu umethenza into ethile akacabangeli ukuthi nawe umuntu egcineni. Uyazikhohlwa nje wenza lokhu abantu abathi ukwenza uyawasha uvuka ekseni usuku lakho uqala ngo3 ezintathu. Uyavuka uyahamba uyophahla geza ngamanzi abandayo eminyango kuyabanda kuyanetha kumele ukwenzile. After 3 awusalala usuku lakho seliqalile uyashanyela uhlima igceke kunezikhathi ke ngo6 futhi uyokhuleka ngo9 12 kanjalo. Impilo yakho nje ya everyday leyo nibuye nenza amafihla nifihlelo nihlole uma ungawuthola umgulo kwazi kushubela nje uma ungawuthola umgulo ugobela wawuxabana nje nayo. Zikushubela kanjani? Ukuthi mina angikaze mhlambe let's say mhlambe out of 20 times sifihlelo mhlambe kathathu ngingalithola ifihlo. So kumina wayebuye angizwele ngoba wayesho ukuthi hayi ngoba uyayazi into eyenzayo kushuthi makingatholi kongabi inkinga. Kodwa uza kwethu lo ngangifica ekhona wayeba senkingeni kakhulu yena. Bamgezise ngomuthi oncinzayo uyokhala ke naye. Uze ukuthi as much as kungenzeki kuwena kodwa ngoba umuntu nawe uyazwela kuba buhlungu yabo. So nje impilo ayizange ibelula lapha yayinzima kakhulu. Manje bageza ngomuthi oncinzayo ipunishment. Angithi bakholele kutheni idlozi ukuze liphakame kuwena kumele umzimba wakho uze ubuhlungu emzimbeni. Fana njengokugida. Mawusagida ungakukhathali fana into ongakugida. La usukhala khona usukhathele sekubuhlungu imlenze. Ila idlozi lakho kuthiwa seliphakama khona. So ukuze idlozi lakho liphakame kumele wakho umzimba uze ubuhlungu. All right. Uyathatha ke isithandwa sami ziyahamba insuku kwaba isikhathi esingakanani? Ukuthwasa kumele ngiphume ngenyanga yesi5.
kujwayele ukuba 6 months kodwa idlozi lakho uma lisheshisa izinto zakho ziyashesha nazo nanokuthi kuya nangamandla umndeni wakho imali mayikhona ukwazi ukwenzela imicimbi kuyaphuthuma. Mhlawumbe imiphi imicimbi esuke yenziwa? Okokuqala kumele iy'bongo zakho uma ingalungile kumele ulungise indaba yesibongo. Emva kaloko kumele kwenziwe imvumadlozi. Imvumadlozi lana okay usuthwasile manje. Vumela-ke abantu abadala ufana kuthiwa imvuma kufa ngoba la uyafa ukuphuma kwakho kufa kwakho awuvele nje uthi uyashiya. Uyalivuma idlozi lapho udliswa iy'nyongo uphuza igazi lembuzi ugcotshwa ngenyongo ufake iy'phandla emzimbeni suke usulivuma-ke idlozi lapho ukuthi ngifa nalo-ke manje. Emva kaloko-ke bese kwenziwa umphothulo umgido omkhulu. Umgido omkhulu la soke sekuhlanganiswa khona amadlozi. Idlozi lakomama nelakobaba bahlanganisa ukuze likwazi ukusebenza kuwena ungabi nazo iy'nkinga ngoba kwesinye isikhathi amadlozi ayaxabana. Uma ukuthi unalo isade elilodwa lingakulinaki usuke usenkingeni ngoba azolwa and umelwa ku-affect-eka impilo yakho nomsebenzi wakho. Okay. So kubalulekile ukuthi uma usuvala umpulo ukuthwasa kwakho wahlanganisa amadlozi ukuze asebenzisane angakubanga. Alright, usufikile-ke usuyangenile-ke kwagobela wakho uyasebenza. Mhlawumbe-ke kunalo daba lwakho-ke engicabanga ukuthi lona ngampela luyinhloso yethu ukuthi sibe nalolu hlelo namhlanje nawe. Kwenzakalani? Okay, so mina emva kwemvuma yami, imvumadlozi yami, ngingaba nokungazwisani kahle nokugobela okwafikele ekutheni ngize ngibiza abasekhaya ukuthi bangilande. Nibangani nogobela? Sibanga ukuthi manje sesibanga ukuthi sengiyaqeda phela manje. Kule sigaba engikusona umuntu ofuna ukuya ekhaya avumelekile ukuthi aye ekhaya. Wena pho why ungafuni ukuthi ngiye ekhaya? Bathi mina hayi uzophazama. Ugobela wakho bekumuntu esifazane noma wesilisa? Bekumuntu esifazane futhi ongakhulile usawusisi nje. Oh right. Okay. Kwaba yiloko ukuthi hayi ngikuzokwazi uma idlozi lakho malifuna ukuthi uhambe lizoza kumina gobela litshele mina. Kusho yena? Kusho yena. Lithi mina kanjani ngaphela idlozi lingene mina yini umuntu othwasayo. Mali khona elifuna ukusho lizokhuluma nami hayi nawe. Sase sibanga lokho-ke manje ngase ngithi ekhaya bangilande ngoba uma ngiqhubeka vele uxabana sekukhona into ambe isahamba kahle. Mina sengibuyele ekhaya sengistakhi-ke manje angisakwazi ukuqhubekela phambili angisayazi way forward. Ngithi okay ukuze into yami ibe successful ngicela ukuthi ngithole umuntu ozongiqhubekisa nomsebenzi. Ususele. Engqondweni yami kwafika umama lo wangenisa igobongo. Oh alright. Ngithi okay ngoba usewugogo usalukwazi ngikwazi ukuthi vele umuntu omdala edlozini uyena umuntu oright nalaba abasha. Ngithi okay athi ngekuyena. Mangifika kuyena nje inyanga ngifika kuyena angabi nankinga. Lo muntu oqala akaze abe nethwasi yobeqala ngami. Angabi nankinga athi kumina hayi nje ingane ayifeki kumina nje kukhululekiwe. Athi ngizoba nohambo oluya eMozambique ngiyofunda izinto zedlozi. So ngicela ukuthi ingane ihambe nami just in case mangihambe emhlabeni. Usho emsamo noma usho kuwe noma usho ekhaya kini? Usho kubazali. Oh alright. Ubaba wami-ke njengomuntu osupportive yabo futhi okhuthalela umsebenzi wami wathi hayi ingane ungahamba nayo okudingakalayo kuzobe ku-covered as long as izobuya ifunde iqhubeke nomsebenzi ayikho inkinga. Kube ukuhamba kwethu-ke lokuthi siye eMozambique. Nihamba ngani neMozambique nanokuthi kuthiwa niyokwenzani? Kuthiwa phela mina ngiyofunda naye uyofunda. Niyofunda nobabeni nogogo? Siyofunda sobabili. Bese-ke kukhushula idlozi. Mina ukukhuphula idlozi ngitshela ukuthi mhlawumbe kuzoyiwa emanzini yabo kuphahle kuphuleke sicela ukuthi idlozi umsebenzi wedlozi usukunyuka. Ikhona i-reason athi kumele niye eMozambique? Uthi South Africa inkulu kakhulu baningi abantu noma wawungenawo amandla okubuza? Inkulu South Africa kodwa phela angithi abanye abantu kunokuthi mhlambe mawungenwe idlozi labalozi umndawo yabo amanye akoswazini amanye akoMozambique yabo. So yena wayekhuluma njengomuntu ongenwe idlozi leli lasemazweni. Oh alright. Bathi ngoba-ke jasinkisa kumele kuhluphe ngokuhamba kwendlela asihambe khona uzofunda uzobona ukuthi uwendlisha kanjani malivuka nakuwena. Yes. Ngithi naye ayikho inkinga ngoba kunedlozi phakathi asihambeni. Okay, nihamba? Masihamba sihamba ngama-taxi siyafika eBorder siyafika semaputo ya. Masifika khona-ke sesiyalandwa-ke labantu esize kubona sihamba nabo siyendlini. Qale lapho ukuthi indlu nje ikhaya.
iy'ndawo zalapha isemakhaya yabo ama-village la besobona kwama-TV amakhaya ngempela la ngekho khona itolo nje isemakhaya kudliwa into esesihlahleni into esegcekeni nakhaya kanjalo. Masifika khona kunezindlu eziwu-3 egcekeni zihlukahlukene lenye isigodlo bose kubile yomndeni yeyele. Okay. Thina-ke kuthiwa sizohlala esigodlweni yonke into esenza sizoyenzela esigodlweni sihleli khona for 1 week. Masifika kokuqala kuthiwa kumina kudingakala imali engango-10,000 ukuze umsebenzi uqale. Manje masiseMozambique kulula nokuxhumana nabantu basekhaya since kuyenye i-country. Akukho lula because kumele ushintshe ama-sim card nakhona uma uyishintsha kudingakala amaphepha thizeni omuntu ohlala khona lapho i-network ngalana yabo kuba nobunzima obukhona nje. But ngangixhumana nabo. Alright. Ngayenza indlela yenzeka. 10,000 or 1? 10,000 isho ukuthi phela bathi awalomsebenzi lo ekhaya basho kanjalo uzofunda. Mangifika phambili sekukhulunywa indaba siyashintsha manje indaba yomsebenzi kukhulunywa ngegroup yabo. Mina ngokwazi kwami ngazi ukuthi igroup bathwala. Alright. Ngibatshela ukuthi hawu kanti igroup akuyona into ethize. Bathi mina hayi bayishuga course bebeke ngendlela yabo enhle yabo. Kodwa mina ngiyasho ngaphakathi ukuthi hayi ukwazi. Alright. Ngibatshele ekhaya ukuthi ngicela nenze indlela yokuthi ngibuyele ekhaya angazi ngizobuya kanjani ngoba sengingafika la. Kodwa ngicela nenze indlela nje noma ningafika noma yiphi excuse as long as ngibuyele ekhaya ngoba into engizele la iserious okwangempela. Wena ubona nini ukuthi nomani akusikhona lokho okuthiwa sizokwenza? Ngibona ngephupho nje lokuqala usuku lokuqala ngifikile khona. Ukuthi ngiphuphe ngathi ubaba lona khona i-move ayenza kumina. I-move? Mhlawumbe ukulala yabo. Oh, alright. Mangiphupha kodwa kugcine kungenzakalanga lokho futhi ephoshweni ngibone lapho ukuthi no ayikho right into engizele lana. Ebusuku ngiyasho ukuthi ngiyavuka ngithi no khona into ehamba la esigodlweni lesho sikusona. Ihamba njengani? Iyaguduza nje iyahamba. Iyakuthinta. Hayi ngithinti kodwa uyayizwa ukuthi ila emthini le ngithi mesifika la imithi idlaliwe lapha phansi igcwele igubhu lezinye ngathi iphuma amagazi yabo. Lento leyo uyayibona ukuthi iyahamba izungeza khona lapha kulezo izinto lezo. Sika kumina ayilala amagundane lawo. Nangempela khona amagundane kodwa phela uyayizwa movie egundane nemovie yento esindayo. Thiwa ayilala unganaki. Ngakusasa mase kuthiwa ke ayingene phela imali Mkhize ngike sikwazi uqala umsebenzi imali ingakofiki. Hayi imali igcine obaba beyifakile imali. Ngoba baqala bafaka 5,000 lokuqala kwathi omunye uzongena ngakusasa. Fine bathi hayi solinda asenze ilutho imali ingangenanga ngithi akho inkinga abayifaka. Manje ayibuyi indlento emqondweni wakho ukuthi mina bengiphekezele la why kufuneka imali kimi? Iyabuya kodwa kwesinye isikhathi aboma uhamba nabantu abadala umncane akukho lula ukuthi uveze la ukhiphuze yabo ngoba ukuthi what if nanokuthi nganginefeyo ukuthi ngisemazweni la ngikho ekhaya. What if ngisho into bese bayangijikela bonke labantu la bazongithola kanjani ekhaya bazothi nkuphi yabo. Ngathi ngcono angivele ngithule kodwa ngokwethemba idlozi uma ukuthi idlozi lami lingifuna ngempela ukuthi ngingayenzi into lengeke iziyenzeke. Kanti the time isiyingenile-ke imali siyaqala ke manje process kwakhiwa igubhu kuthenga imithi yegubhu angazi iyolandwa ini emanzini yabo. Amagona asekhona. Kwathi kwaqala kwathiwa angibuye la ngifike neshoba. Ngiphathi ngihambe nje ngedaltoni la emthini ngiyothenga ishoba ngale inkonyane. Kuthiwa ngifike nalo ngempela. Mangifika phambili ishoba lami libe lincane kakhulu. Libe lincane lokuthi ishoba lenzeki libe lincane. Ngibe nalonkinga yokuqala okay fine. Kuthiwe asenze isigubhu. Mangisenza-ke isigubhu ngivele mina ngingene ey'nsukwini zami esikhathini. Okay. Kuyaziwa ukuthi uma usesikhathini-ke imithi awuyenzi awuthinti lutho. So i-process yami yaphazamiseka kanjalo. Ekutheni ngingabisaya phambili ngoba ngase ngingene esikhathini ey'nsukwini zami. Okay. Ngenkathi ungena ey'nsukwini zakho vele ithini inhliziyo yakho ulapha?
ngaba nokujabula ngoba ngabona ukuthi shuthi yona ndlela engisinda ngayo le yabo nanokuthi kwangikhuthaza mina ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi wedlozi imali kwazi ukuthi ngivikele entweni enzima kanje. Alright. Siyabuya ke manje uthini uhambo lwakho usubuya? Bathi kumina angingabuyeli ekhaya ngihambe ngohlala kalo mama engifike naye for 1 month. Okay. Bona bazowehla okuphileni kwenyanga sebengisa ngembuzi ekhaya. Lethambo lembuzi. Mase kwenzeka lokho ongitshela ukuthi hayi sebesendleleni ke ngihlale ke for leyo nyanga leyo ngitshela ukuthi hayi injani inhlalo phakathi kwakho nomama obuhambe naye? Hayi inhlalo nje yayi right kuyena. Ukuthi into engayibona ukuthi wengangithathisi njengethwasa yabo. Ngangenza nje into engifuna ukuyenza. Wena lona ulwazi lokuthi kuyokwenzakalani phambili njengoba washo ukuthi wasiza ukuthi ungene esikhathini? Ngibona engathi wayenalo ulwazi ngoba yena wafika elungiselele ephethe ngisho amagona ewathengile igubhu lezi wayezobuya nazo. Wayeseyithengile yena. So wayazi usuyowenzani. Phela ukuthi wayefihle ekhaya engafuni ukusho ukuthi uyothwala noma uyowenza lento ayoyenza. All right, and then wasubuya ke kwenzakalani? Mangibuya ngithi phela sengihleli ke la kaGobela ngilinde bona babuye. Ngosuku futhi ababuya ngalo. Ngiphinde futhi ngingene esikhathini. Sengene okwesibili futhi enyangeni njengakuqala. Phinde ngingene futhi esikhathini. Omefika lo mama ahamba naye lo baba wathi mina hayi wena indaba nje njalo uma unento ehlangene nathi uvela ungene esikhathini uphazamisa umsebenzi. Ithi mina nama ngizenzi futhi angazi ukuthi why mekuzoba khona mina ngingene kabili enyangeni. Bathi mina no yabona into engizoyenza manje vele usicela bazwe lakho bakulande ubuyele ekhaya umsebenzi uyoqhubeka mhla wena usulungele. Okay. Bangitshela kodwa ngeke ngithole ehlukahlukene ukuthi khona abafana. Wathi mina wangibuza umkhulu ukuthi abafana bona banjani ngithi abafana bani manje bathi abafana bomsebenzi uthi nje abathusi nje abafana nje bafishane uzosebenza nje ngabo kugcwala nje esigodlweni ngisho ngithi hayi mina mkhulu into ephazamisa idlozi phakathi ngiyayisaba ngoba futhi ukuthwala kunama consequences akhona. So angingikwazi. All right. Ngekathi bekulayela abafana bekulayela igubhu ukubona okunye kwakho kwenzeka. Ithini engqondweni yakho usiyayisabela impilo yakho la uyareporta yini ekhaya la usuka khona ukuthi engathi akusekhona lokho ebengusukela ekhaya? Ngareport ekhaya ngabatshela mina indlela engifuna umsebenzi wami uhambe ngakhona. Ngathi ngiyacela ukuthi manifika nibeke kanje indaba futhi mase nibabona ningayishintshi inkulumo ningangijikeli. Base bafika ke ekhaya baba neqiniso nangempela. Bathi sicela ukuthi ingane ingayihlangene neMozambique angisomisiwa kwaZulu. So ayenze okwaZulu kuqala izobona amakhamba kwesikhathi ukuthi umsebenzi wayo ufuna ukukhuphula kanjani. Maye ukuthi iyafuna ukukhuphula. Mhlawumbe kunomunye olapha ekhaya osibukele njengamanje naye osesimeni esifana nesakho mhlawumbe uma ungasitshala nje ukuthi ama signs okubona lento yokuthi ke njengamanje akusekhona ukuthi ngiyathwasa sengiyathwala. Ama signs ukuthi okokuqala bakujwayeze imithi kakhulu. Imithi futhi engalungile. Lapho nje bokwazi ukuthi lento le isiphambene nedlozi ngoba into yedlozi clean. Uyibona kanjani ukuthi le mithi ayilungile? Bazofana nokuthi mhlambe mina ugobela lo ngangikuyena wayengibuza ukuthi umuntu usunaye yini umuntu ukuthi mina hayi into yami nje ayicacile athi hayi mhlawumbe umthola ukuze kumina sizolungisela indlela zokulungisela ngendlela yami. Ngabona lapho ukuthi oyena umuntu osebenza ngedlozi bengikaze angitshele into le ngisaye ingane ngilincane kanje ukuthi usefuna mangithola indoda ngibambe ngemithi into kanjalo. Bona futhi nangendlela bayathembisa ke into nje abayikhulumayo nawe uyayikholwa ngempela bayakwazi futhi ukukhuluma bayimele into abayikhulumayo. Nanokuthi indlela abadonsa ngayo umoya futhi uyabona ukuthi hayi lo muntu lo khona into asebenza ngayo yabo. Abashisa impepho abalayiti bani nje into yabo nje ayiqondile kwangempela futhi. Angazi ukuthi ngiyachaza kanjani. Bathi abantu abathwele siphila nabo nje manje futhi sekunormal ukuthwala ezangomeni asawunto esabisayo baningi la eThekwini nje futhi baningi. Abanye nje mina engahlangana nabo eMozambique bayasebenza manje bala eThekwini benemisebenzi yangempela bayasebenza banama client banabalandeli basebenza ezinyanga or basebenza ezinyanga
noma basebenza lento yokuthwala inyanga iyathwalisa vele ngokwesintu Angithi uma uyinyanga mhlawumbe wangenwa yidlozi ubone ukuthi okay idlozi lami lenza kancane umsebenzi anguboni walakha kusebenzeki bethatha umuntu uyokhuphula umsebenzi mawusukhuphula umsebenzi usungasenzi ngokwedlozi sukusulanda lemoya leyo ozobe uyilanda kube iyona ke manje kulethela abantu yabo ukwazi ukuthi mangakwazi ukuhlola isigodleni kube iyona ekutshelayo ukuthi yabo ngoba eze ngokuthi ngitshela u1 no2 uzophuma satisfied into ezomtshela yona akasahloli ngedlozi mhlawumbe mawubuka esimeni sakho yini eyayenze bafune ukuthwala noma ukukuthwalisa angithi labantu laba bayahamba baya la bayakhona beyolanda ama-spirits imimoya bayabanye bayathwebula emathuni la ngithi yehle kukhombisa ukuthi lento le khona into ekhona ngaphakathi yabo uma ufaka amafutha asephezulu ukuhamba kosuku asuke esezansi ziba u2 esinye mase singenamandla esinye siboost esinye sikhuphuke siye phezulu umsebenzi wakho ula egubheni kahle kahle maziphansi umsebenzi wakho phansi maziphezulu umsebenzi wakho uyanyuka mangayiphakeli kuphela kwamsebenzi wakho loyo ngithemba ke nambukelo uyaluza udaba lokuhlukanisa phakathi ke kokuthwasa nokuthwala mhlawumbe ke weSnow sesiphetha nje nakho ke njengamanje impilo kaSnow ikuphi usuphunyukile emlonyeni wengwenya la ubusuthola khona usuthwaliswa khona impilo kaSnow ubuyele kanjani ke manje kutheni ke angisuse konke ngikhohlwe konke sekudlulile ngiqale phansi impilo yami ishintsha kuthenini manje into esengayitshela yona ukuthi angisafuni ukuzwa ngomunye umuntu sengizwa ngedlozi noma kuthiwa isikhathi eside kangakanani mangingasho ngedlozi into angiyenzi nanokuthi mawungitshela into ngizoyizwa kodwa angeke ngibe lesize siconfirm ukuthi sekuyiyona yona ngiya edlozini kuqala ngithola ukuthi idlozi lihambiselana nayo ikanjani ebese-ke kuyaqhutshekwa nalokho unawo ama-client uyasebenza nje njenge ama-client nginawo kodwa engigxile kukona ngiyasaplya like ngenza imithi yesintu ngifake emakhemesi ama-client amafika kanjalo ukuthi umuntu athi gogo ngithenga into ethile kuwena engisebenzela ngicela ukuzokubona but umsebenzi wami ngu-advertise ngoba ngikholele ekutheni umuntu ofika kumina umuntu olethwe yidlozi hayi umuntu engiyilethele mina so kube into kanjalo Alright, mhlawumbe umlayezo-ke onawo koSnow abanye abancane abasafisayo noma abazoyithola bekuleso simo wena owawukuso ngaleso sikhathi ikuphi okumele bakuqaphele ikuphi okumele bakwenze ikuphi okumele bangakwenzi umyalezo engawusho mina kwabasophehlweni noma sebephumile ukuthi ungathathi into eshiwo ugobela isikhathi esiningi into ebalulekile into eshiwa yidlozi ngoba lisuke lingene kuwena lingena ngakumelaphi wakho kodwa lingene kuwena so wena mawusuzozwa ngomelaphi fana nomuntu osuliphikisa idlozi thatha okushiwo yidlozi ugcine ngomelaphi ugobela wakho mekutshela ukuthi enza into ethile yizo into leyo ungamphikisi but confirm edlozini kuqala before uzuqhubeke naleyo nto leyo ilokho nje engakusho nokuthi isithwalo ngathi abantu bangasisaba kakhulu ngoba asikho right mawusuthwala usuke usuphikisa intando yedlozi usufuna ukwenza intando yakho so nje lokho engakusho umuntu olalela manje umuntu onomali ongazazi noma unedlozi noma kandalo oyiphilelayo nje kuyagcina naye sebona sethi kuyenzeka ngoba nathi mina kwenzeka kanjalo benginomali ngiyiphilela kodwa ngagcina sengibase edlozini alright Snow khona enkundleni zokuxhumana utholakala kanjani ngikhona ku-Facebook ngikhona ku-TikTok unokubonga Mkhize Facebook unokubonga Mkhize alright yona ke intokazi esencane uSnow wakamkhize ke owaphunyuka emlonyeni wengenya ngempela ke befuna ukuthwala ngawe ngithemba ukuthi kuningi futhi ke okufundile esiqapheni sethu sanamhlanje se-Inside My Story ungakhohlwa ukusilandela inkundleni zokuxhumana uSelect Africa TV ku Twitter Instagram kanye na ku Facebook ungene ku YouTube ulike usubscribe uphinde futhi ucomment mina ngikusinenhlahla le Select Africa TV siyabonga Snow ngesikhathi sakho siyabonga